Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 85 inkosi busekuphama kweba. Ngonile ebusweni bakho nasebusweni bezulu ngonile ebusweni bakho nasebusweni isolami lingonisile ngengayephula imithetho isolami lingonisile ngengayephula emithethweni ngehlulwa emithethweni abaphula yemithetho bayokhandwa abaphula yemithetho bayokhandwa abazange bahawubele ngoba yini abazange bahawubele ngoba yini sengonile nangolile ngakhuluma sengonile nangolile ngakhuluma sengonile nangenhliziyo yami ngakhulula sengonile nangenhliziyo ngathumuka
sengonile nangesandla sami ngaphatha sengonile nangesandla sami ngaphatha sengonile nangona olwami ungahamba bahamba sengonile nangona ungahamba Asibonga. Amen. Once again. Ngenxa ukuthi amehlo amakasalungile ngithi mangithi ngiyabheka ku laptop ezinye izinto ngabe sayahamba kahle ngiyacela ebandleni ukuba lingivumele ngishumayele ngihleli phansi ukuze le laptop ibe seduze. Sengathi kuyafana. Ho. Sengathi kuyafana. Ngizoshumayela kuZulu. Ihloko salentshumayelo sithi Uyeza umhla wokuphela. Ukuba kuya ngami bonke abantu abahlaniphile bekufanele bayithole enye ingxenye yale nkonzo. Kodwa okwamanje angizukusho isizathu salokho. Matthew 13 verse 11 to 23 uYeshua wakhuluma lamazwi kubafundi bakhe. Nina niphiwe ukwazi izimfihlakalo zombuso wezulu. Kodwa bona abakuphiwanga lokho. Ngokuba yilowo nalowo onakho uyakuphiwa uvame. Kodwa lowo ongenakho uyakwamukwa nalokho onakho. Ungalokhu ngikhuluma kubo ngemfanekiso. Ngokuba noma bebona kababoni noma bezwa kabaqondi. Ilona lowo olizwa izwi lombuso engaliqondi ufikelwa ngomubi ohlwitha okuhlanyelwe enhliziyweni yakhe. Kepha ohlanyelwe emhlabathini omuhle
nguye olizwa izwi aliqonde athele impela isithelo. Amen. Lamazwi kaYeshua ayisiminya. Njengoba silapha asifani futhi asoze safana. Kunabantu abaphiwe ukwazi izimfihlo zasezulwini. Uma wena ungenaso leso siphiwo, musa kuphoqa uthi ngoba lo unjena mina bengingebe njengaye ngasizathu sini, ngoba siyefana. Uma kuye kwazi ukufika ingilosi yahlala naye, kimi ingefike ngani? Unamanga lo akhongelosi lapha. Uthi-ke uYeshua, leso simo songaqondi siya esidale ukuthi wena ongenakho ukuqonda bese usathane engene kuwe akuhlwithe. Inkinga enkulu ezosamaNazaretha amaningi nabanye bemindeni yakwaShembe ekulahlweni ileyo. Uthi uYeshua ilowo nalowo olizwa izwi lombuso engaliqondi ufikelwa ngomubi ahlwithe okuhlwanyelwe enhliziyweni yakhe. Kepha ohlanyelwe emhlabathini omuhle nguye olizwa izwi aliqonde athele impela isithelo. Mhla sisungula leli bandla nganginomfowethu wakwaMpanza esasizwana kakhulu naye. Kodwa wake wezwa ukuthi sengiphumile ebuhleni ngasungula ibandla. Waqoqa sonke isimpanza esingamaNazaretha. Bakhipha umnikelo. Bayothi kuShembe ubaba uThingo, ngalomnikelo bayangikhipha isibongweni sakwaMpanza. Bangagcina lapho. Babulala nembuzi. Babikela umndeni wakwaMpanza ongasekho emhlabeni ukuthi bayangikhipha esibongweni sakwaMpanza, ukuze lesono engisenzile singabathinti bona nemndeni yabo. Basebenza nezinye izinto ezizokwenza leli bandla lichitheke. Lo mfowethu akhona lodwa usuku lapho wake weza kimi wazothi, mfowethu, yini le engizwayo? Usiwenzani manje? Kodwa kunguye oseduze kakhulu kwami. Wavela waqoqa umndeni wakwaMpanza wenza lento engithiwa yenza. Akuthathanga amasonto amabili ezwelento wavele wafa. Wavuka nje esefile, ungaziwa ukuthi ubulelwe yini. Kodwa mina ngiyazi ukuthi lokhu kufa kwakhe kwakuhlangene nalento owayenza, ngoba ngisho uShembe ubaba uThinga akayijabulelanga lento. Mina ngezwe sengitshelwa ngezinye izingane zabaShembe. Njengoba uYeshua esho, leso simo songaqondi siyasidale ukuthi abanye abantu abanganakho ukuqonda bese usathane engena kubo akuhlwithe, uzithole usuwenza isono mhlawumbe esingenantethelelo. Angingabazi ukuthi lo mfowethu lapho ekhona usesigodini sosizi ngenxa yomona owamenza walwa nento ongayazi. Ngiyazi ukuthi nami kuzofika isikhathi esithize ngedlule emhlabeni, futhi ngiyazi ukuthi ukufa kwami kowajabulisa kakhulu amanye amaNazaretha.
ngethemba lokuthi ngokufa kwami leli bandla likaJehova lophela. Kodwa futhi engikwaziyo ukuthi mina ngizofa ngiyezulwini. Mina kwelizayo ngoba nayo ubaba mkhulu. Ngoba nayo inkosi ilanga nenyanga yezulu. Mina ngiyohlala ngakwesokunene sikaJehova uNkulunkulu wethu. Ngoba sifundisiwe ingilosi ukuthi umuntu olahlwa ulahlwa uma kwenze njalo. Futhi umuntu ubusiswa uma kwenze njalo. Kodwa labo abajabulela ukufa kwami bayofana nalo mfowethu engikhuluma ngaye. Bazoya ekulahlweni lapho kunokukhala nokugedla amazinyo. Njengoba siphambi kwenu nje siphiwe ukwazi izimfihlo zombuso wezulu. Kodwa ayikho into esingakuchazela yona ukuthi lokho kwenzeke kanjani. Kungani ezulwini kwakhethwa thina ngoba kusuke ingilosi ezulwini izohlala nathi. Into engakaze ngizwe ukuthi yakenzeka. Nathi sabona sekufika ingilosi izohlala nathi. Isisitshela izinto eziningi ngemfihlo yombuso wezulu. Le akusiyo into uma uhlakaniphile okufanele uyifise noma uyifune ngenkani njengoba abanye benze njalo. Kunabantu bakwaShembe namanye amanazarete azwe esihogweni ngoba basilisa ngento abangayazi nathi futhi esingayazi. Kwenye izintshumayelo zethu kukhona ozibani owathi shumayela ngoShembe ube ungowakwaMpanza. Awukhulumi ngani ngalodoti wakho oholwa uhlaleleni esingamazi. Amen. Ngikholwa ukuthi lo ongithukayo lapha ilophakama ongomunye wabaholi bakwaShembe. Lo mfana sekuyacaca ukuthi uma lento engayibhalanga ephuzile ngoba isikhathi esiningi ehlale enjalo manje usengena ukuhlala. Kodwa le nkulumo yakhe yabusa kakhulu kwamanye amaNazaretha nasemndenini wakwaShembe ukuthi nje engisola ngayo ukuthi ubhale edakiwe. Umuntu ke odakiwe uyaye akhulume into esenhlizweni yakhe kodwa bese kusho ukuthi uyikhuluma edakiwe. Kodwa angikhulumi ngalokho, kepha ngikhuluma ngokufa. Ngikhuluma ngokwahlukana komphefumulo nenyama. Njengoba ishilo uYeshua singabantu abavezelwe izimfihlo zasezulwini umhlaba wonke ongazazi. Ukhona umehluko phakathi kokuthatha iBhayibheli ulifunde bese uyakholwa noma ushunyayezwe ngumuntu noma ngabantu bese uyakholwa. Kunokuba kusuke umuntu ezulwini ezokufundisa ngokuseBhayibhelini echazele ukuthi lokhu okwakushiwo nguJehova kubantwana bakwaIsrayeli ngombuso wezulu namanje kusenjalo. uNkulunkulu akaze ashintshe lutho. Nawe futhi usibone sonke isimo salomuntu ukuthi uvele ezulwini uzongifundisa ngempilo yesizwe yasezweni nami engogcina ngikulo. Ngiyathanda ukuba ngikhanyisele bonke abantu abakholiwe ngesimo sombuso wezulu. Lapha uma ngikhuluma ngamakholwa ngisho amaKristu, ama-Muslims namaNazaretha. Ngingashiyi ezinye izinkolo
ezikholwa uNkulunkulu oyedwa onguJehova. Onke amakholwa kumele aqonde ukuthi uNkulunkulu wethu munye, nguJehova. Umthetho kaNkulunkulu wethu munye, ilowo uJehova owawunika uMose wathi akasifundise wona. Ibandla likaJehova libizwa ngokuthi ngabangcwele, okusho labo abahamba ngezimiso zikaJehova, abagcina umthetho kaJehova. Umbuso wezulu munye, ungokaJehova, kuwo kuphilwa impilo eyayiphilwa ngabantwana bakwa-Israyeli besahamba noJehova, onguhamba ngezimiso zikaJehova. Umuntu ukuze angene ezulwini kumele ahambe ngaleyo ndlela. Yikho uYeshua wathi uma sithandaza asocela uNkulunkulu ukuba intando kaJehova yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi izimiso noma umthetho kaNkulunkulu awugcinwe emhlabeni njengoba ugcinwa ezulwini. Kungasiza ngani lokho? Kungasiza ngani ukugcina umthetho kaNkulunkulu usesemhlabeni njengoba ugcinwa ezulwini? Buka impilo yabantwana bakwa-Israyeli ukuthi yini abayithola besahamba noJehova. Bese uzibuzwa futhi ukuthi wathini uYeshua ngombandela ukungena ezulwini kuMathewu 5 verse 19. Kukhona ingozi ekhona enkolweni yobuKristu ukuthi abalandeli bayo bechithe isikhathi bekholwa kodwa ekugcineni bengangeni embusweni wezulu. Oqala amaKristu akakwazi ukwahlukanisa phakathi kwenkolo kaJehova nenkolo yobuKristu. Abakwazi ukwahlukanisa phakathi kwaJesu noYeshua. Ngalokho bayaye bacabange ukuthi ubuKristu okuyinkolo yabezizwe nenkolo kaMose okuyinkolo kaJehova yinto eyodwa. Kodwa ukwazi ukuthi lezi zinkolo ezimbili akudingi ukuthi uze uyofunda umlando ngakho, ngoba yonke into iphambi kwakho. Inkolo kaJehova uyilandela ngokugcina umthetho kaJehova, kanti inkolo yobuKristu uyilandela ngokuchitha yonke imithetho kaJehova. Angidingi ukuthi ngize ngibale imithetho echithiwe, ngoba yonke imithetho kaJehova ichithiwe enkolweni yobuKristu. Bashola bona ukuthi sebesenkolweni entsha enesivumelwano esisha. Ngakho-ke abasaphili ngaphansi kwezivumelwano esidala, besho umthetho kaJehova owuletha kithi ngoMose. Ngakho-ke uma usenkolweni yobuKristu kumele wazi ukuthi wenzani. Asisho ukuthi abantu abayeke ukuba senkolweni yobuKristu, kodwa esikushoyo ukuthi bangadideki, abangasikhohlisi ngokuthi inkolo kaMose nenkolo yabezizwe okunguKristu inkolo eyodwa. Noma amaKristu ngokungazi ubezwa ekukhulumeni, ekuthandazeni nasemahubeni abo behlanganisa uJehova noJesu, kodwa bahlanganisa izinto ezingahlangene, futhi enkolweni yabo uJehova uchithiwe, njengoba neTestament elisha yalikufakaza lokho. Esikhathini esiningi amaKristu abengazi lutho ngoYeshua, kodwa sekuthe uma sebethola ukuthi okuseqinisweni okukhulunywa ngaye kwiTestament elisha nguYeshua,
base bethi uJesu noYeshua ngamagama amabili omuntu oyedwa. uYeshua kwakungumprofeti esizweni samaHebheru. uJesu uvela kwabezizwe. Angazi ukuthi ngizothi unasikhundla sini ngoba ubizwa nesikhundla noma ngamagama amaningi. Kodwa uJesu noYeshua, uJesus noYeshua ngabantu abehlukene abavela ezizweni ezahlukene nangesikhathi ezahlukene. Lokho ngiveza ukuze umuntu ongumKristu azi ukuthi imfundiso yethu ingoJehova noYeshua, ayikho ngoJesu. Futhi lapha sikhuluma ngenkolo kaJehova eyasungulwa emhlabeni nguMose esizweni samaHebheru, esagcina sesaziwa ngokuthi ngabantwana bakwa-Israyeli. Ekuqaleni ngithe ukuba kuya ngami, ngabe wonke umuntu ohlakaniphile uyayilalela kahle enye ingxenye yale ntshumayelo, ayidlulisele kwabaningi, ngoba ukukhuluma ukulandela lapha akukho emhlabeni uyokuthola kuleli bandla kuphela. Kodwa noma kunjalo kungukukhuluma ukuthinta wonke umuntu ongaphansi kwenkolo kaJehova, kuhlanganisa namaKristu. Ngoba noma engazi ukuthi basenkolweni eyasungulelwa ukuqeda inkolo kaJehova, kodwa iningi lamaKristu alikwazi lokho. Ekuqaleni ngithe sibe nesiphiwo sokuba sazi izimfihlo zasezulwini ezingaziwa ngabantu abaningi ngaphandle kwalabo abanenhlaka. Ingilosi yayifike kithi isingenise eklasini isifundise izinto zasezulwini eziningi. Kodwa namhla ngikhethe ezimbalwa kodwa ezidle ngokuqina, ngoba ngokwami ngibona sizithinta sonke. Engizokukhuluma lapha kungamazwi engelosi. Ngethemba akakho kithi owake wezwa ingelosi ikhuluma noma ishumayela. Ngakho-ke ngizocela siyilalelisise kahle, ngoba angizukunciphisa futhi angizukukhulisa lutho okukhulunywe. Uma unkosazana uhlalele nesifundisa wakhuluma lamazwi, kumele umuntu azi ukuthi uma esuka lapha emhlabeni sekufike izinsuku zakhe uyapi. Ungathi uma ujabule wedwa, ubofuna ukujabula noNkulunkulu, uxwaye ukujabula wedwa. Ukujabula wedwa kokwenza ukuthi uNkulunkulu asuke kuwe. Ngakho ngaso sonke isikhathi uboqala ngokufuna into ezojabulisa uNkulunkulu bese uyayenza. Noma ujabula wazi ukuthi noNkulunkulu uyajabula, bese kuyajabulisa ukwazi ukuthi kukhona into engiyenzele uNkulunkulu. Noma silibandla elincane njengaleli sinalo, kodwa sithe ngaphambi kokuba senze noma yini sanquma ukuba sakhele uJehova indlu yakhe. Sikwenzele lokho. KuSamuel wesibili isahluko 7 verse 5 to 7 kuthi, hamba uyitshele inceku yami uDavid ukuthi
usho kanje uJehova uthi uyangakhela indlu ukuba ngihlale kuyo ngokuba angihlalanga ndlu kusukela osukwini engakhuphula ngalo abantwana bakwaIsrael eGibhithe kuze kube namuhla kepha ngangilokhu ngihamba ethendeni lakwithabarakele nathi lokhu saqala leli bandla uJehova uhamba nathi kodwa asikaze simakhele indlu ukujabula kwethu kuphelele ngoba sesiqalile ukuyakha indlu kaJehova futhi sizokuyiqeda leli azange selulekwa nkosazana ukuba sakhele uJehova indlu kodwa kwasukela ezinhlizweni zethu sizama ukujabulisa noJehova kulokhu ukujabula kwethu sizama ukuthi noJehova ajabule kanye nathi sake sasho esikhathini esiphambili ukuthi ingilosi yabuza kithi ukuthi uma singase sithole u40 million rand singawenzani sasisisho lokhu nalokhu yabe sithi ingilosi kumele sazi ukuthi kuyo yonke into onayo okweshumi noma u10% ungokaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uma uNkulunkulu ekunika into ubozibuza ukuthi njengoba uNkulunkulu enginika le mali ufuna ngimenzeleni bese umenzela lokho osokucabangile ukumenzela khona ithi-ke ingilosi ayikho into ejabulisa uNkulunkulu njengokuthi uma unemali udale umsebenzi ngoba ngokudala imisebenzi ulekelela uNkulunkulu ekondleni isihlupheki ebezolokhu zizokhala kuye manje wena ngemisebenzi oyidalile umenza uNkulunkulu ajabule ngokuceba kwakho uthe nawe ujabula ngokuthola imali noNkulunkulu wayejabula ngokuba wandise imisebenzi wondla abantu bakhe yaqhubeka ingilosi ithi amasango asezulwini ayongenwa ngabantu abafaneleyo ukhona into abantu abangayazi ukuthi noma ungaba mkhulu kangakanani noma ungathandwa kangakanani ulandelwe zinkulungwane nezigidi zabantu noma ungaba namabandla amakhulu adlula awabanye kodwa yinye into efuneka phambi kwaNkulunkulu uNkulunkulu ufuna ukwazi ukuthi umuntu ngamunye usebenzela kuphi ubekhonza bani esesemhlabeni noma ngabe uyisicebi noma uyahlupheka akakho umuntu oyolahlekelwa ukuthi ube impofana akakho umuntu oyolahlwa ngokuthi ube impofana akakho umuntu oyolahlelwa ukuthi ube isicebi akakho umuntu oyolahlelwa ukuthi ufundile akekho umuntu oyolahlelwa ukuthi yena ubengafundanga kodwa umuntu ulahlwa icala olenzile phambi kwaNkulunkulu noma ungalandelwa izigidi zabantu lapha emhlabeni kodwa uma unecala olenzile liyothethwa yokuma phambi kwamahluleli akwahlulele ngecala olenzile sewufike nazo izigidi
nazo izigidi zabantu azinakungena ezulwini zingenele ukuthi emhlabeni bebeyizigidi. Uma ukufa sekumphambi kwakho buyaphela ubunjinga, ziphele izimonto esigcwele igceke. Noma abantu bebekuthanda kangakanani uhamba ngebhanoyi lakho, kodwa konke kophela uma ukufa sekumphambi kwakho. Sekufuneka izimfanelo esifanelekile ukuthi ngazo ungene ezulwini, noma uye esihogweni, uye ekubhujisweni. Ayofika amathimba ehlukene eminyango yasezulwini neyasesihogweni, nawe ezobona ukuthi ngabe uyalahlwa yini. Abanye bezobona ukuthi utholakala umuhle yini, ukuze angene nawe ebuhleni basezulwini. Uma ungakulungele ukuya ezulwini ngokwahlukana, lawo mathimba ayokuthatha akuse lapho ubusebenzela khona, bese uya ekufeni kwesibili. Ingilosi yakhuluma kakhulu ngosizi lokuthi usufile uhlala ethuneni nesidumbu. Yabe isithi, celani ukuba ningabuzwa ubuhlungu bokufa, ngoba kukhona indatshana okuyaye ukuthi uma nijabulile bese niyakhohlwa ukuthi izofika. Ningabi yibo abantu abazodinga ingubo yokwembesa umphefumulo. Iyaqhubeka ingilosi ithi, lingcono ijele lasemhlabeni, ngoba abakini bayakwazi ukuya beyobona, nezwe nawe uyalibona, futhi uyadla, uyaphuza, uyakwazi nokukhululeka. Kodwa ijele elikhulu lisethuneni. Kuye ukuthi uma usufika phambi kwamahluleli ekuthola ukuthi bewungenzi kahle, awumdumisanga uJehova, awunakanga lutho, bese liyakulahla icala. Uma uthi uyazincengela uthi kunganjani ngibuyele emuva ngokwenza lokhu okwakufanele ngikwenze ngisemhlabeni, bese lithi izwi, kulungile, buyela emuva uyoqedela okwakufanele ukwenze. Hamba uyokwenza lokhu okwasho ngabaprofeti basendulo, ukuthi uma ufuna ukubona uNkulunkulu wenze njani. Nqandeka-ke ubuyele emuva. Kothi usunqandekile, ungakanqandeki ukubuyela ekhaya lakho, kodwa ikhaya lakho uthole ukuthi yithula. Umphefumulo wakho uyohlaliswa nesidumbu sakho ethuneni. Uma umphefumulo wakho usubuyele ethuneni, bese uyakhumbula ukuthi konke njengoba ngihleli lapha nje sengifile, sengcwatshile. Bese uyamemeza, umemeze kuze kuqhume iphimbo ungezwakali. Ngoba ngosuku lomngcwabo bathi bangathela inhlabathi phezulu kwethuna bakushiya khona lapho. Akekho owabuyela kuwe wayolalela ukuthi mhlawumbe engezwa yini umemeza, ngoba kuthiwa uphelile. Kwathiwa inhlabathi emhlabathini, umlotha emlotheni.
abazi ukuthi usufike lena umenzi wezulu nomhlaba wathi jika-ke uyokwenza lokhu okwakufanele ukuthi ukwenze uselapha emhlabeni. Ngeke ube usakwazi ukubuye uze kubantu, kodwa umphefumulo wakho uyoya ethuneni lapho okunenyama yakho khona, lapho oyomemeza khona ubusuku nemini abantu bengabuswa, ngoba ugcetshiwe kwathiwa uthuli. Abantu bazi ukuthi awuselona abantu abazi ukuthi awuselona uthuli, sewuvusiwe. Ingilosi yakhuluma kakhulu iqondiswe kubaphathi bezwi likaNkulunkulu kumabandla ahlukene. Uthi-ke lo muntu wasezulwini kunabantu abathi bangabaphathi bezwi likaNkulunkulu abaqoqa izimali zabantu bezibize ngomnikelo, kodwa umnikelo imali ekhishwa ngabantu ukuba isebenze imisebenzi kaNkulunkulu noma ezojabulisa uNkulunkulu. Awukwazi ukusebenzisa igama likaNkulunkulu kodwa uthatha imali kubantu ukuzicebisa wena. Untshontshile ngegama likaNkulunkulu. Lokho ngikweqa umyalelo ukuthi ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngoba uJehova akanakumyeka ophatha ngeze igama lakhe. Abanye bathi bangabaphathi bezwi likaNkulunkulu, kodwa bebe befundisa abantu ukuthi abahlubuke uNkulunkulu. Abagcini isabatha bagunda amakhanda bengabafundisi. Bayabafundisa nabalandeli babo ukuthi bengahambi ngezimiso zikaJehova, kodwa babheke ukuthi ekupheleni kwezinsuku zabo babone umbuso, kodwa babheke ukuthi ekupheleni kwezinsuku zabo babone umbuso kaNkulunkulu. Okuyokwenzeka kubo ukuthi mhla befika phambi kwamahluleli bayobonisa wonke umonakala abawenzile besesemhlabeni egameni lokuthi bangabaphathi bezwi likaNkulunkulu. Sebecela ukubuyela emuva beyolungisa konke abakonile. Umahluleli uyobanika ithuba bebuyele emuva ukucabanga ukuthi nabo bayofundisa ngomthetho kaJehova njengoba kwakufundisa abaprofeti. Kodwa njengoDivas ongavunyelwanga ukubuyela emhlabeni, bawuvukela emathuneni, lapho noma umuntu engakhala kuqhume imithambo akekho umuntu osemhlabeni oyomusa. Kanjalo ayikho nengelosi eseyovela ekusiza. Lonke ithuba olunikiwe lokuthi khonza uJehova uNkulunkulu wakho ngokumthanda ngenhliziyo yakho yonke, nangengqondo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke, seledlule. Ethunena ukwazi ngisho ukuzenwaya. Isidumbu sakho sibola umphefumulo wakho uhleli kuso. Usiyokwembathwa ukufa kwesibili okungukufa kwaphakade. Amen. Ekuqaleni ngithe kunengxenye yalentshumayelo esidinga sonke, ngoba sonke sisahlalele ukufa bese kuthi ekufeni sibhekane nethuna. uShembe kwihlabelelo 2:35 uthi ngingumhambi emhlabeni, ikhona ikhaya lami, ngizongena ngenjabulo ngokuthandwa inkosi yami. Ngiphe inkosi amandla akho, ngizodlula ethuneni. Ngicabanga ukuthi akakho umuntu owake wafundiswa ingilosi, ngoba ingilosi ivela ezulwini lapho sonke sogcina.
sogcinela khona. Uma ungakwemukeli okutshelwa ile ngilosi ngembandela yokungena ezulwini, angazi ukuthi ubheke ukuthi ufundiswe ngubani ngombuso wezulu kanye nesihoko. Le nkulumo yengilosi kungumsebenzi wethu ukuba siyedlulise kubo bonke abantu, ngoba sibaningi sazofana noDivas. Baningi abasazokhunjuzwa zonke lezi zimfundiso zengilosi esizidlulisa kini. Uma ungakuthandi lokhu esikuyala ngakho, ungakhohlwa yikho. Kodwa isihlungo sosihlunga. Inkosi kusise izwi layo. Ihlabelelo 28. Uyeza, Uyeza, Uyeza Umhla, Wokuphela, Uyeza,
Wakukhalela wentombi wakuthola ngasiphi isikhathi ukukholwa kwami uyokuthola ngasiphi isikhathi umhlaba wonke wazama umhlaba wonke wazama uyogijima ozifihleki awunanti izeselisoma uyogijima ozifihleki onanti wemhlaba yozifihlaphi awunazo zonke wemhlaba yozifihlaphi awunazo zonke balekani bezithini uyeza oJehova balekani bezithini uyeza balekani bezithini uyeza Jehova balekani bezithini uyeza Inkosi ngibusise.